Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asibheke isibalo sethu. Sifuna ama-antiderivative ethu. Kodwa ake sizoqala senze lesi sesiphezulu isibalo base sizozazi lesi ke sa e to the power of a. Asiqale ngesa sin t plus cos t sivale igwegwe lethu sithi dt. Siqale ngaleso sizibuza ukuthi yini i-antiderivative ya sin t, yini i-antiderivative ya cos t. Uma sizibuza leyo mbuzo ke kuzomela siyiphendule ukuze sazi ukuthi noma yini ihlangana nombuzo njengalona sizophunyelwa yini. Usin t lona ke bangibhala ngapha ngiqale ngibahlukanise. Ngibeke no cos t uhamba wodwa ube no dt wakhona. Uma sengikanjalo ke ngingehla ngithi u-d over dt wami ngiqale la ngo-cos t ngithi equal minus sin t. Ngakho-ke sengiyazi ukuthi i-derivative yakubani ya-cos t iyona le yenza u-positive sin t. Ngifuna nje ukuthi ngidwebele ngomugqa noma ngiveze ngomugqa ukuthi ngikhuluma ngani. Shuthi usin t lona uyi-derivative yabani ya cos t. Ngakho ngingaqadelela ngale ngithi equal cos t, negative cos t i-derivative yakhona. Angibheke i-derivative ke ya sin ke la ngezansi kusho ukuthi yona ke ingaba u-cos t. I-derivative yabani ya sin t. Ungabe ususekela ke lapha impendulo yakho uthi ke na ama-derivatives akhona u-cos t u-negative plus u-sin t. Asibheke ke isibalo sethu sesibili. Sithi kwisibalo sethu sesibili ke ngiyasusa lapha. Sino ea plus 1 over a uvalelwe kwase kwathiwa d. Yini ama-derivatives akhona? Sifunana nama-derivatives akhona. Singaqala ngo-ea lona singibhale ngapha. Siqale sikuhlukanise konke kuzimele u-ea no-da wawo. Sibe no-1 over a plus 1 over a ono-da wakho. Sidlulele sithi dx ngezansi sithi e to the power of x umele bani ngokweformula? Kumele u-e to the power of x. Ngokwendlela kweformula kusiyonto ongaze uyidide kakhulu le, ukwazi nje amaformula ukuthi ngokuma kume kanjani. Okufanayo nokuthi u-d over da base kuvalelwe u-e to the power of a umele u-e to the power of a. Asibheke lana ke impendulo zethu. Singebe senze iphutha lapha. Siyafaka i-constant ethu ungakhohlwa phela suse la. Singakhohlwa phela ukuthi sine constant yethu sino c kumele siwufake. Ngakho ke sengikhumbule ukukusiza kakhulu nje ukuthi sikhumbule phambi kokuthi sithi nje siqedile ukuthi kumele sithi plus c ngenhla lapha. Nazo ke 1 over a uzosipha ba osipha nalo kuphawu lethu la ln ome to the ultimate power yabani ya a usekelwe ngemiqa plus c singakhohlwa i-constant yethu. Sesingakugoqa ke lokhu sithi nayo impendulo yethu yesibili. Kamnandi kalula kanjalo.